Ewu, baba ngisacabanga ukuyogeza kancane ngithi ukuyohlamba ngale nawa namakhaza. Mayi khuleka nkosikazi khuleka. Ungayohlamba nkosikazi vele nami ingubo zami zingilindile ziyangibiza lapha. Vele kuyabanda ungakhululeka ugeze mama. Manje baba ngithi angibuze lana ukuthi mase ngiqedile ukugeza ngilifake yini iphenti noma ngigime kancane ubaba usazongisebenzisa. Yini lo nto? Cha bese ngisho baba iphenti lo okufaka abantu besifazane la mase begqokile. Yini iphenti? Baba bese ngisho idilozi baba. Yini idilozi? Idilozi lamasimba. Ngihleli lapha emzini kababa nginethezekile uzongibuza amanyanga. Uhleli lapha kanti ucabanga imikhuba wena. Cha baba angisho kanjalo. Awusho kanjalo amadilozi? Awusho ini amadilozi? Ngihleli lapha uzongibuza amadilozi. Ha? Wazini wena ngomkhuba? Wazini ngokusetshenziswa? Ubani washela omunye? Umina noma uwe? Wazini ngemkhuba wena? Ha? Baba bengaqondile. Ungaqondile amadilozi? Ungaqonde emaphenti? Yini lento ngibuzayo? Ngihleli lapha nginethezekile uzongibuza amadilozi. Ngingenaphi mina amadilozi? Uyazi into engiyicabangayo? Yimi owaziyo ukuthi ngizokudinga nini, ngizokusebenzisa nini. Ungaphinde ungibuze mina ukuthi amadilozi amaphenti ngangihlangene naleyo nto leyo mina. Phinde ungibuze la manje hamba uyogeza suka. Mama uzazongisebenzisa.